Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombela Sithimba Samampondo, babamkhulu omkhulu omkhulu phakade. Amen. Impela kunjalo ngoba ungathi wena uyaphila emhlabeni kanti uphila ngaphansi kwaso isiqalekiso. Kodwa ube ungaboni uphila ngaphansi kobumpumputhe. Njengoba selikuchazele igumgedlela izinyanga zonyaka ukuthi njengamanje isiqalo sonyaka omusha kuthina bantu bakhona eSouth Africa. Lapho igumgedlela belichazela ngazo zonke izinyanga zonyaka zakhona lapha eSouth Africa. Njengoba isho inyanga kaMandulo ukuthi kwakwenduleliswa phela emasimini, kuphendulwa amasoyi kuze kutshalwe ngoba sekuqala unyaka omusha. Imvelo phela iyona ifakaza ngazo zonke izinto eziningi ezenzakalayo. Wena mngani wami ngoba uyimpumputhe bese uyakhala kakhulu ukuthi lezi mvula ezingaka ezinayo zinelani, kanti phela kusukela kuyo inyanga kaJulayi lena ekuthiwa uNtulikazi lapho uNkulunkulu esuke eshanela amaqabunga awile ezihlahleni alesi sikhathi ephundlwa yibona ubusika. Emva kwalowo mshanelo izwe lase libancwaba u-August. Selilihle phela izwe selifanele ukuthi selingalinywa njengoba ngawo mandulo sekuphendulwa emasimini. Kuye u-October ilapho seke sekuqala ukudla ukufufusa, uqhuma imbewu. Kuyo inyanga ka-October lena okuthiwa nguMfumfu. Ngezikhathi zasemandulo kwakusuke kuwumkhosi omkhulu kaNkulunkulu wokubonga njengoba kusuke kuwukuqala kwawo unyaka. Bese kuba yiyo inyanga kaNovemba uLwezi lapho khona sekuvuke iziziba ezindala kanye namaxhaphozi. Bese kuba inyanga yakho ukubonga kwezilwane njengawo amaxoxo asuke sehlabelela ebonga amanzi uNkulunkulu awalethile emhlabeni. Ngayo inyanga kaDisemba uZibandlela lapho kusuke sekudlule izinyanga ezintathu ziqalile izimvula, utshani sebubukhulu kakhulu, izindlela sezivalekile, uthi uyahamba hawu le ndlela ayisekho, ivalwe yibo phela utshani. Buyabonga nabo bubonga uNkulunkulu kuze kuzofika yona inyanga kaJanuwari lapho ilanga elisuke selibalele kakhulu, abantu bengasakwazi ukubona kahle ngenxa yelanga sebesingana. Ingabe ubani loyaya ohamba laphaya? Besingana bekhona phela emasimini ayengodeda ngendlale abelungu bengakalidli izwe, ezohlola phela ukudla komkhosi omkhulu wokweshwami, umkhosi wosele. Ukudla kokuqala phela okuzoyiswa enkosini, ebese inkosi ivulela isizwe ukuthi sesingaqala sidle. Kubongwa noNkulunkulu ngakho lokhu kudla akulethele isizwe. Kuze kuzofika yona inyanga kaFebhuwari lapho khona izingcanga seziqala khona ukugila imigilingano zihlola. Ilapha phela izihlolile khona ziphinga bese kuba uNhlolanja. Kuze kuzoba yiyo inyanga kaNdasa uMashi lapho khona izingane ezisuke sezinonophele zizindasa ngezisu zisutha ummbila, amabele namabhece njengoba uNdabezitha ekade sesivulele isizwe ukuthi asidle sikhululeke. Kuze kufike yona inyanga ka-April uMbasa lapho khona kusuke sekuqala khona amakhaza, abantu sebebasa ummbila, bothe umlila bose nommbila. Kuze kufike yena uMeyi uNhlaba phela lapho khona lesi sitshalo kuthiwa inhlaba esisuke sesiqhakaze khona sikhipha izimbali, kanti nawo umkhuhlane obangwa ngamakhaza usuke usukhona. Kuze kuthi uma sekuqhakaze lesi sitshalo bese bethi abantu seyingane zizoba nomkhuhlane. Kufike yona inyanga kaJuni uNhlangulana phela lapho khona izihlahla seyiqala zihlangula amahlahla, amahlamvu azo lawa asuke esebunile awela phansi agcwale lonke izwe kanye nabo utshani busuke sobomile. Kuze kuzofika yona-ke inyanga kaNtulikazi lena engumshanelo wokushanela lobu kungcola ukuze kuqalwe phansi
izwe libe ncwaba ngo-Agasti, bese lilinywa kabusha. Zonke lezi nyanga ziyakhuluma, kodwa wena ngenxa yenkungu uyezwakala ukukhalaza. Lamakhaza angaka awani, nalezi imvula ezingaka, kanye nako ukuduma kwezulu kuyakhuluma. Kukhuluma nangazo izigigaba ezinkulu ezake zenzeka emhlabeni, njengoba kuyiyona inyanga kamandulo lena. Okutholakala imvelo ikhuluma, kudilika nama-ayisi, amaqhwa phela okungaziwa ukuthi aqhamukaphi. Kanti le nyanga phela yiyo lena yaba yinkinga kakhulu esizweni sakwaZulu, lapho okwabulawa khona uSigidi uMlilwana wakwaZulu, lona phela wayedume ngegama eliwumbhinqo elithi Shaka, ongathi uma engavuka umbiza ngalelo gama ungayikhotha imbenge yomini, ngoba akaze liqanjwe ngabazali bakhe. Kodwa kwakuwumbhinqo wazo izitha zakhe. Kodwa ngenxa yakhe uhulumeni lona phela wamaDube eSandlwana walibulala lolu suku, enzela ukuthi lingakhumbuleki leli qhawe esilokhu silikhohlwa kancane kancane, elathunywe kuye uNkulunkulu uMvelinqangi wethu, ukuba lizohlanganisa zonke izizwe zabantu abamnyama, ukuze zizovimba lesi sigebengu esasizofika nalezi mishini. Njengoba lichazile iGumgedlela ukuthi imishini phela kanye nenhlangano yamaDube eSandlwana into eyodwa, kanti imishini yabo iyodwa futhi. Njengoba kwakuyiko phela ukuthi bevale abantu amehlo kuze kuhambe umhlaba wabo kalula. Lolu suku sekwathiwa i-Heritage Day ngenxa yawo amaDube eSandlwana. Labulawa kanjalo usuku olukhulu leqhawe lalithunywa uNkulunkulu ukuba lizohlanganisa abantu. Kodwa namhlanje ukuthole sekukhona usuku lwendoda, okungaqondakali ukuthi yasenzelani isizwe, kube yiyona manje siliqhawe kuthiwe usuku lwayo. Nathi bese siyajabula ngoba phela iholide, nalapho esisebenza khona bazothi ukwengeza kancane imali, ebese amehlo evaleka kakhulu, njengoba kuyo futhi le nyanga kwakuzalwa yena loya mntwana elikhulume ngayo iGumgedlela, owazalwa umqali wendlela. Ngalesi sikhathi uNkulunkulu esemhlukanisile namakhosikazi akhe, wabe sethi akuyozalwa abantwana bakhe abavela ezulwini, esekhona kuleli lazwe laseHarrismith eNtabazo, owayengumntwana wesibili babantwana bohlelo lukaNkulunkulu ayithena bazoba amakhosi amakhulu asemhlabeni. Lezi ngane zazihlukanisekile phela kubantwana bakhe, kwakungezona ezakhe. Njengoba ngisho zigula, wayeke edinwe ethi mina ezami izingane uNkulunkulu wazibulala, lezi zikaNkulunkulu akabone yena ukuthi wenzani ngazo. Imvelo isuke ikukhumbuza ukuthi yenza okuthile, noma kufanele uzile uzithobe ngosuku olusuke lunesigameko, njengoba zonke izinyanga kusukela kuyo inyanga kaJanuwari, lapho kwakunezimpi ezinkulu, kufa phela obabamkhulu bethu kuyo impi yaseSandlwana. Kodwa ngale nyanga wena utholakala umpongoloza kakhulu neredo yakho uqhumisa amacricket, ungazi nokuthi lidumephi. Kuyo le nyanga yakwamandulo, umandulo uSeptember, ngawo umhla ka-4 kwaboshwa yona phela inkosi uCetshwayo, eyayibanjwe ngawo umhla ka-28 Agasti 1879. Kwavunyelwana ngokuboshwa kwayo ngomhla ka-1 September. Yabe isiboshwa ngawo umhla ka-4 September isihamba isiya khona ejele eSt Helena. Inyanga ibaluleke kakhulu esizweni sakhona kwaZulu, inyanga yokukhothama kwalo ilembe kanye nokuboshwa kwayo inkosi uCetshwayo. Lona phela wayeyindodana yakhe uShaka ifihlwe kumfowabo uMpande. Kwakungeyona kuphela umntwana owayefihliwe kuMpande, abantwana basenza ngakhona, njengoba nabo abantwana oHamu babezalwa yibo phela abafowabo bakhe uMpande ababeshonele ezimpini. Bese uMpande eyabangena anakekele nabantwana babafowabo.
qhubekani-ke nibhiyozele imigubho yakwamanye amazwe niye ka-awenu, igumgedlela lizonihleka. Yaguqa igumgedlela kuze kube phakade. Amen.